uJesu Kristu uyinkosi Baba. Ngiyanibingelela egameni elihle lenkosi yethu uJesu ekhaya. Ngibingelela ekhaya leZwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ephusheni namhlanje ekuseni nje emva komkhuleko ngiye ngaphupha ubaba engikhulekela ngabaseFesu 2:2. Lapho engivuke khona ngathi mase ngifunda ngalifunde lithi enani kade nihamba kuzo ngokwendlela yaleLizwe ngokumbusi wamandla omkhathi ongumoya osebenza kubantwana bokungalaleli. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngibonge ukukhululwa ezonweni. Uma ngibhala bekufakazela imfundiso kababa izolo ukuthi njengoba sisekhaya leZwi nje ake sihlale sizinze sibhale izono. uNkulunkulu uyasithethelela. Kuphela nje kufanele ukuthi silinde lolo suku malifika senze njengokwesithembiso. Engithe mase ngifunda wonke isihloko sakhona sithi abezizwe bahlanganyela nabaJuda insindiso yomusa. Na uverse 1 wakhona uthi uniphilisile nani enanifile ngeziphambeko nangezono zenu. uJesu Kristu uyinkosi Baba. Ngiyabonga kakhulu ukuthi uNkulunkulu angihlanganise nekhaya leZwi lapho ngizothola khona umlungisisi. Ngithole khona izwi elisikhuthaza usuku nosuku, elisingcwelisa ukuthi sizibone ubuze bethu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi Tata. Ndiyabulisa egameni lenkosi uYesu Kristu waseNazaretha. Ndiyabulisa entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Ndibulise bonke abazalwane ekhaya leZwi ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Tata, ndisanobungqina balapha kwezi ntsuku zeChristmas. I think Christmas Day. Ndinabantwana apha bayi-2, omnye efunyenwe sisisu. Kudala simfumene sephelelwa ngamandla, omnye efunyenwe indlebe ebuhlungu. Ndabanika umkhuleko, lo mkhuleko wakho ke usinike wona ukuthi bamamele wona babe sebelandela ke abaseRoma 10:9. Bayenza loo nto leyo. Zange kuphele Tata ne-15 minutes begqibele umamela. uNkulunkulu wabanceda wabaphilisa. Siyambulela ke uThixo akuncede akugcinele thina ngegama lenkosi uYesu Kristu. Jesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi Baba. Ngiyabingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Hey, inkonzo yanamhlanje isimangaliso esikhulu. Yazi uma uceda ukukhuluma ngendaba yokuthi uhlangana nomuntu onjani ukhulelwe. Mina ingane yami ikhulile manje, lo mntana uyabuthanda utshwala ngenye indlela. And manje sengikhumbula kahle ukuthi le time ngikhulele yena bengihlangana nobabakhe. Ubabakhe aphuza utshwala sometimes azahlanze nokuhlanza. So nje Nkosi yami ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga. Ngoba bengizibuza ukuthi Nkosi lo mntana othanda utshwala ngale ndlela. And manje sengiyabona ukuthi phela sengize ngiyakhumbula ukuthi le time ngi-pregnant ngikhumbula kahle baba khona ukuwahlanza nokuhlanza adakiwe. Senje Nkosi yami, hayi nalo uNkulunkulu asithethelele shame. And leso sono ngizasibhala phansi ngempela. Ngiyazibonga le nkonzo ngoba sizivula amehlo. Ezinye izinto zombona umntwana ayinkinga umangala, and manje lento seyingivula amehlo, seziningi izinto okufanele ngizibhale. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga. Ekseni ngiyathanda ukubingelela abangcwele ngelihle igama lenkosi Jesu Kristu waseNazaretha. Ngibingelela ubaba Apostoli Tsibande, ngibingelela umama Apostoli Tsibande, ikhaya leZwi,
nabazalwane basentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa enyakeni omusha. Ngithi uJesu Kristu inkosi, sibonga ukungena bangcwele, sigcinile uNkulunkulu, simbonga kakhulu. Sibonga nokuthi baba bosithandazela ukuthi noma singawuthumeli umlayezo kodwa wezilokotho kodwa uyasikhulekela, nawe sikukhulekele. Siyabonga baba, kubonakele usikhulekele, kuzwakele. Kusabuyele emsebenzini namhlanje nje ekuseni kwenzakele ukuthi ifoni yami iwe etekisini shintsha nenye iteksi ukuthi leya iyaphi. Mangiyahla nje mangigibela le teksi entsha ngibheka ifoni ngiyabona ukuthi ayikho, ngiphuthume ngitshela udriver masinyane naye asheshe ayindikhethele le teksi engiyehlile yime. Abesathi hayi ipassenger iwisi ifoni. Udriver lo esiduze kwadriver ehle masishane, no lo bhuti bekahleli naye nanguya usowela umgwaqo undlula kwenye iphathisi. Bamise ubhuti loyana ngenhlanhla yakaNkulunkulu eme aphuthume lo bhuti wedriver aye kuye athi ngicela ifoni yalo mama, kanti soyijikile lo bhuti lo iphonse phansi kunotshani khona laphayana. Lo ongapha kwadriver uyabona ukuthi ngiyijikile, bese bayayifuna bayayithola. Ngayithola ifoni. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu, ngiyambonga uJesu Kristu inkosi lesebenzela legama. Mangiphuma ngithe uJesu Kristu inkosi endleleni, Jesu Kristu inkosi, ngisabuyele emsebenzini. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, inkosi nibusise bangcwele, asihlaleni njalo ebukhoneni bakaNkulunkulu. uNkulunkulu uzosisiza, uzosivuza kuko konke. Siyambonga uNkulunkulu, Jesu Kristu inkosi, amen. Jesu Kristu inkosi, mandibulise kutata nomama uNsibande, ngelihle igama lenkosi Yesu Kristu waseNazaretha, amen. Ndicela ukuzisa ufakazi ngaphambili. Ndiyaxolisa ngokudilitha inkosi yami, ke wakhona endibhudayo, amen. Apha bendinomntwana oke wathatheka wawa phansi apha esebenza. Xa ndifika kuye yayiwomile wonke umzimba lo wonke, uyakhala akakwazi nokuthini. Ndifike kuye ke ngoku ndithi ke uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Xa ndisithi ndiyambamba imilenze abe sithi ukrempile nje umzimba wonke, akakwazi nokuthini, kubuhlungu. But ndalibizela igama ndizophakamisa udumo lwalo, ukuthi eli gama eli linamandla, liyaphilisa. Wavuka umntwana warayithi. Sahamba ke sonke ngani ngoba besilapho beyolima khona ekhaya. Sabuya kuthe ngenye imini kufika omnye usisi ongumakhelwane, ufike engakwazi ukuphefumla apha ekhaya. Besithi unesibhobo. Ndabe ndiqonda uba yiyona nto enzima kakhulu ke leyo. Ndasuka ndabizela igama kule ndawo atshoyo yona, ndayibamba ndathi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Wathi xa ndigqiba nje umbamba ndisitsho kanjalo, wathi hawu, ndiyambonga uThixo wakho omkhonzayo. uThixo uvele wayisusa yonke le nto. Ndithi mandibabaze uzuko likaThixo, ndithi imbeko imfanele, ngelihle igama lenkosi uJesu Kristu inkosi, amen. Jesu Kristu inkosi. Baba, ngiyathobeka kakhulu emini. Baba, angazi nokuthi ngagcina nini ukusenda iVN. Hhayi ngoba nakho ungayilaleli iy'nkonzo, ngoba nakho kungasekho nekhaya leZwi ngikhona baba, ngiyayilalela iy'nkonzo ngikhona. Kungenxa yokuthi nje baba, iy'mfundiso zakho ziyasisiza kakhulu. Sifundisile ngendlela esimanga ukuthi masidibana ney'nkinga senze njani endleleni. So ngiphethe nje baba leso sikhali, ingakho ngingavelaveli. Sengiyazi ukuthi uma ngidibana nenkinga ngenza njani. Ngempela ngiyambona uNkulunkulu, hhayi uyangilekelela, uyangisiza, uyangiwelisa. Ngithanda ukubonga kakhulu baba uNkulunkulu. Besisemkhosini ka-3 days, uNkulunkulu ungenzela umusa ngendlela eyisimanga. Bengifake nje baba izinyo, igold emazinyweni, ngingalikhiphile. Uhlezi baba ushumayela, ngizwe inhliziyo yami iba buhlungu. Ngaze ngelinye ilanga ngaguqa, ngathandaza, ngangena emkhosini, ngamcela uNkulunkulu ukuthi ngicela ngibekezelele ngoba imali anginayo, ngizoze ngilikhiphe ngoDisemba.
kodwa nje baba inhliziyo yami ibinganakho nhlobo ukuphumula. Njalo makiwe enkonzweni sengizocasha, mhlampe ngibeke isandla emlomeni ngizwe ukuthi hey, ngaze ngakhonza kabuhlungu, ngaze ngamthandaza uNkulunkulu kabuhlungu, kunzima baba. Kuthe sesingenile nje emkhosini ka-3 days, ngaqhubeka nami ngaqinisela ngangena ngoba vele besekuDisemba. Lo ngangimcele ngawo uNkulunkulu ukuthi angibekezelele ngizokhipha ngawo. Washaya uDisemba kwacaca ukuthi imali anginayo ukulikhipha. Yaba buhlungu inhliziyo yami ngisemkhosini, ngangena ku-day 1 ngahlupheka. Ngithi mangithandaza ngilizwe ngathi seligcwele umlomo, noma ngilele ebusuku ngilizwe ngathi likhona nje into eliyenzayo emlomeni wami. Ngithi uNkulunkulu wami, ngangena ku-day 2 futhi ngakhuleka. Kwathi ku-day 3 ngezwa ukuthi akusavumi inhlobo, akuthandazeki inhlobo. Ngahamba ngaya ekamereni, ngafike ngaguqa, ngakhala uNkulunkulu. Ngazahlulela nje, izwi langihlulela nje, kwasho ukuthi cha, ayikho into engithandaza nginje. Ngikhuleka kumuphi uNkulunkulu, ngingcolile nje. Ngazahlulela uNkulunkulu nje, ngayilahla, ngakhala. Kuthe ngiqeda nje ukuthandaza ngisukuma ngihlezi e-dining room, ngizwa nje gudlugudlu emlomeni. Mangithi hawu, mangithi ngiyalithinta, ngithi ngixakazisa amazinyo, hawu, lavele libaba laphuma. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, nami sengiyakhona ukukhuleka kahle njengabo bonke abazalwane. Ngithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi baba, uJesu Kristu uyinkosi. Siyambonga uNkulunkulu, siyambonga uNkulunkulu, Nkosi yami, ngakho konke. Ngilale intshumayelo yayizolo, ngiyasho ngithi kuma-item, khona i-item ethi singcweliswe ngezwi. Uma ngilalela intshumayelo yayizolo ngiyasho ngithi hayibo, uyazi phela siyangcweliswa ngempela, siyangcweliswa uma uNkulunkulu ekhuluma ngokuthi ingane, wawudlani enganeni uyikhulelwe, wawudlani kwelikamoya, wawudinwa, wawunxapha, amazwi wawakhuluma enjani. Ngiyasho ukuthi hayibo Nkosi yami, uyazi siyangcweliswa phela. Ngiyasho ukuthi nakho singcweliswa, siyangcweliswa. I-item le yokungcweliswa nayo iphenduleka. Ijule intshumayelo yayizolo, izinto ey'nje, besingayithola kodwa. Ngiyamuphakamisa Nkosi Jesu, ngithi uJesu Kristu uyinkosi, Jesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi baba. Ngiyacela ukudlulisa lesi sexwayiso kubazalwane ukuthi mabaxwaye. Kunomoya ozenza uNkulunkulu. Bengaze beyitshele ukuthi babonile uNkulunkulu, kanti cha. Lo moya futhi uyakujabulela ukuthi uyabathumba abazalwane abaningi. Ngiwubone uyisimo sefu, belingahambeli esibhakabhakeni, belithe ukwehla nje. Lelifu linobuso bomuntu, kubukeka nje sengathi umuntu omdala, indoda endala nje sakhehla, kodwa kuze kube naney'nwele ezinde, bese kuba nobuso. Lobu buso bebuhleka ngokubhuqa, ukuthi uyahleka ukuthi abaningi ubazuzile bey'tshela ukuthi uNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu ku-Exodus 33 uvesi 20. uMose uye wacela ukubona inkazimulo kaNkulunkulu, kodwa uvesi 20 usitshela ukuthi uNkulunkulu wathi akukho muntu ongangibona aphile. Ngiyacela abazalwane bengarojwa isitha. Even kubahluleli, uchapter 13 uvesi 22, uManowa wathi kumkakhe siyofa nokufa ngoba simbonile uNkulunkulu, kanti wayekade ekhuluma nengelosi. Kwakungesiye uNkulunkulu, kodwa wayesesaba ukuthi bazofa ngoba babona uNkulunkulu. Kuwubufakazi bokuthi akekho ongabona uNkulunkulu aphile. Lo moya uyabarobha abazalwane, okuthe mase ngibaxwayisa abazalwane, ngibatshela ukuthi
ababuke lo moya lona, then wawusuvele uyehla wehlele emgwaqweni, wawusukhafula umlilo ukuthi ucasulo ukuthi mina ngibatshelelani abazalwane ngoba wona uzenza uNkulunkulu usuzuza abantu abaningi ngalokho. Mawukhafula umlilo kodwa uNkulunkulu wangivikela kanye nebenginabo ngibakhombisa abazalwane, lowo mlilo wesitha wangafinyelela kithi. Ngiyacela ukuthi abantwana bakaNkulunkulu beqaphele. uJesu Kristu uyinkosi. Ekugcineni kwalo mbono kube sekuvela idimoni ukuthi umoya wesitha. Ngiyacela beqaphele abantwana bakaNkulunkulu, lithi izwi akekho ongabona uNkulunkulu aphile. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabulisa kumama nakubaba Mtsibande nakubazalwane bonke ekhaya leZwi. Ngithi Jesu Kristu inkosi. Ngicela ukuletha ubufakazi kulokhu uNkulunkulu angenzele khona ngeFriday. Ubhuti wami bangithumile basenda imali ukuthi ngiyobhadala omunye, so uma ngihamba ngathola omunye ubhuti wathi ucela imali, ngathi asihambe khona ngiyokhiphayo, ngakhipha 450 ucash send. Ngathi ngacela i-change, ngamnikeza u-10 rand. Uma senginikeza i-10 rand then ngahamba naye sacoca, wabonga kakhulu, wathi bhuti ngiyabonga, ngibongile ukuthi unginikeze i-10 rand, unginikeze le mali. Uma ngibona abantu bafuna ukukushaya or bafuna ukuthatha inkuzi ngizokulwela. Kanti uma sengihamba naye uyangishaya, mina ngizange ngayithatha easy, ngathi ukhipha imali. Uma sayikhiphile and then ngahamba naye, wathola i-lift yena kumunye umngani wakhe. Uma sengiyisearcha mina ngathola ukuthi imali ayisekho ephaketheni, uyithathile i-420. And then ngahayika itaxi, ngamgijimisa and then ngamthola. Uma ngimtholile ngimthola kubangani bakhe, ngathi bhuti ngicela imali yami, ngakunikeza imali ngesihawu, wena wenzela into embi kanje. Athi yena imali angayithathanga, memeza, ngathi bhuti ngicela imali yami, wakhipha i-200. Uma khipha i-200 athi lenye yena angayazi, maybe uwine the time angishaya nje ephaketheni. Ngathi bhuti ngicela imali yami, wakhipha imesa. Uma khipha imesa, ngathi labanye bathi no, asikhulumeni singalweni, yena athi asenini police station, ngathi asihambeni. Wagina wathi no, yena uyahamba. Ngamlanda and umlanda sewuphatha imesa. Ngathi bhuti ngicela imali yami, wafamba, sahamba safika endleleni. Ngathi bhuti ngicela imali yami, athi yena ngayithathanga. Ngamemeza igama, ngalibiza iJesu Kristu inkosi. Ngambiza ngithi Jesu Kristu inkosi, ngicela imali yami bhuti, ngicela imali yami. Ngithi Jesu Kristu inkosi. Athi bhuti ungarasi, imali yakho ngizokunika. Wayekhipha i-200 libesele wanginikezela. Ngambonga uNkulunkulu. Ngithe ngihamba futhi ngahlangana naye endleleni, waxolisa, wathi uyaxolisa kakhulu ngendlela eyenze ngayo. Ngiyambonga kakhulu, ngibonga igama. Imesa wakhe angazange azawusebenzisa, konke angazange akusebenzisa ngenxa yokuthi ngabiza igama ngathi Jesu Kristu inkosi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngalokho angenzele khona. uJesu Kristu inkosi. Amen.